Kunjalo mlalelo Khosi yafam ingoma emnandi ngendlela esimanga ingoma ezwayo icula lapha ke uMadangazela ethi bongani uJehova ngokuba elungile bongani uJehova ngokuba umusa wakhe uhlezi phakade noma kanjani ingoma le ecula kakhulukazi lamaNazaretha mesuke esendleleni ehamba ke uhambo oluyisifungo njengoba sazi ukuthi inyanga vele le okusuke kuhanjwa kakhulu ngayo uzochaza ukuthi udokotela ngobukhona uDr Ngoke Mahayi ubuyile namhlanje endihle kakhuluma ngaso ukhuluma ngezisekelo zebandla lamaNazaretha ziningi zona kakhulu kodwa ke uthi ufuna ukubheka nje inhlonipho nemfundo kwingosi yethu ihlabelelo zamaNazaretha. Dr Ngoke Mahayi umntaka mfundisi lo enkandla asikubingelele sikamngene. Ngiyakubingelela amacengwane angikubingelele enyakeni emusha ka2021. Yebo Sengiphakade ngilidange labesotho. Usuphakathi ulidange labesuthu umfakano namathela injobo zamadoda kuze kusamadoda eqothulula hawo umntaka mzika udelwa kamkhethika kamaqome enkulu kasikhona isinentotho hawu mfowethu hawo nama makhosi akithi la yebo aha cha mfethu ngiyathanda kodwa mesingena ngale ngoma ihlabelelo 37 bongani uJehova ngokubelungile umusa wakhe uhlezi phakade ngokubelungile kunjalo macengwane hayi macengwane namhlanje siyabonga kakhulu noma sisemhlabeni onjengalona ozamazamayo ngenxa yesifo seCovid kodwa siyambonga uNkulunkulu siyambonga uNkulunkulu kaShembe ukuba usagcinile namanje sisawuqhuba lo msebenzi wakhe angiqale ngokuthi ke ngibonga macengwane sike sanyamalala lapha emoyeni sinodokotela uqhakaza intambo nawe ungekho macengwane intambo zabanjwa insizwa usibu umfokabuthele usondiya unqengelele usokalisa hayi uyibambe kahle kakhulu sibonga kakhulu umsebenzi omkhulu awenzile sibonga kakhulu cha macengwane angiqale ngokuthi ke njengoba namhlanje sikhuluma ngezisekelo sebandla lamaNazaretha okuyibandla lakwaShembe ziningi izisekelo ezimiselela ibandla amapillars aleli bandla kodwa namhlanje ngithe cha umuntu akabheke nje inhlonipho ihambisana nemfundo okuyona izinto ngicabanga ukuthi ke zoyibheka kwalesi sikhathi kodwa ngiqale ke ngifisele amaNazaretha onke agcwele amagumba amane omhlaba awaseningizimu Afrika awase-Afrika ngwafisele izilokotho ezinhle zalonyaka esuqalayo noma soqala ngegiya eliphansi isifo sigabadela ukuvetha abantu bakithi kodwa ke sifisa ilongana izilokotho ezinhle macengwane ngaba ngibenza ubulungiswa uma ngingazithobi ngingaguqi ngamadolo ngibheke phansi emhlabathini ngibheke phezulu entabeni sibhakabhakeni ngoba ukhothema iqhawe elabamba iqhaza lapha elikhulu okhosini umbodlomane ubhodloza madoda ungulube encane sasezingane nathi simlalela kodwa sesibhekile sesikhulile siyawazi amagalela akhe awusawazi amagalela akhe nomfoka oxabale mbadada umfokanene siyabazi kakhulu kodwa ke nje ke siyazithoba kakhulu siyathemba ukuthi ke ukhozi loqhubeka lume ngoba lisenabo abaphathi namhlanje nikhona nani njengeinsizwa zalomsakazi nentokazi nizoyibamba khona ishisa kunjalo akunjalo macingwane ngingakaqhubekela phambili ngiyafisa ukudlula ngithi enye inyanga ke eqophe kumlando ngayo lena ngingakaye ekuthenini lena inyanga yomhlangano inyanga yokuba amaNazaretha akhuphuka intaba ngizoba ngibenza ubulungiswa kodwa mangingadluli ngisho nje izinto ezimbili umuntu azibonile kuthange kwakuthange ngizinika ithuba lokubuka kubekwa umengameli waseMelika uJoe Biden ngazinika ithuba lokubuka wonke izinto ezenzeka khona kwaze kwacishe kwasa ngoba ngifuna ukuhamba ngize ngibuke ngisho isiphetho ukuthi ngaloko bagcotshwe nje athule nenkulumo kodwa kwenzakalana emva kwalokho ngibuke nje izinto ezimbili engizithandile engifisayo ukuyidlulisa ngoba ziwumphako nakithi zisikhumbuzo nakithi ema-Afrika ngibone imbongi udadewethu Amanda
Goman okhombise iBlack Excellence emangalisayo ngingafisa ukuthi abe isibonelo nasentsheni nasezweni lethu ukuthi ungama nakuleya podium enjengaleyana ukhombise ubuqhawe nekhono loba umuntu omnyama ngaloko kwesaba nangalo kokuyinyeza. Okunye ngubonile ukuthi emva kokubekwa kwakhe into oqala yenzile uhamba ayohlonipha ayobeka indawo imbali kwelamasotsha angaziwa elafela khona lapha uyethuneni ke wayobeka imbali umengameli omusha Shaft from the Box uBiden. Kube isimanga lesikimi ngoba emva kwalokho babe sebeya emathuneni amakhulu akhona lapha endaweni abathi Virginia amathuna abizwa ngeArlington National Cemetery phelezwe lawo president abedlule abathathu bokhona insizwa yakithi lapha eAfrica uObama kukhona uBill Clinton kukhona uGeorge W Bush bemphelezela wahamba wayo khothama emathuneni naye oyisemkhulu bakhe. Madoda unikeza umsebenzi omngaka ukuthi aphathe ushayela ihlombe imelika nomhlaba wonke jikelele kodwa yena into yokuqala kayenzayo uthi ake hambe emalibeni. Ngikhumbuza ukuthi no president oqala ngaphambi kokuba yofaka ivoti lakhe lapho ohlange waqala kulolele ibandla la kwaShembe. Madoda uDr Holihlahla uMandela waqala kulolele ibandla wasehamba eyoqala futhi naye ethuneni le ka John Langa lebalele Dube umongameli oqala wayese ehamba ke seyovota ke nase lokhu kubonile emelika namhlanje manje siyayibuza ukuthi kanti uShembe ungubani. Madoda macingwane yasedlule lapho ngiphinde ngisho ukuthi ke cha uma ngingadlula nje kancane kusisifo lesi esigubuzela umhlaba wonke iCovid abathi ukhuvethe cha amaNazaretha asewenzile umkhuleko uShembe uzobaphendula sizophela lesi sifo ngoba akufanele kube into nje yekelelwa kuhulumeni kuphela into yomuntu wonke ushilo umangameli sonke kufanele sibheke lento kodwa isiphetho sayo ibivele izophetha ekuthenini kuyiwe kuShembe kuyocelwa ukuba nqotshwe noba nangesikhathi sikamqalo wendlela saba khona isifo esabhubhisa abantu ngakhuluma ngaso kulo msakazo wasinqoba saguqa ngamadolo. Kodwa ke amacingwane asedlule ngoba namhlanje isihloko sethu sithi inhlonipho nemfundo. Ngiyafisa lapho sikhuluma nje ngenhlonipho nemfundo kade ngikhuluma ngezinto ezenzeka eMelika ukuba ngirecognize enye incitha buchopho ozakithi okwathi njoba sikumhla ka 23 nje namhlanje umhla ka 25 ngomsombuluko ngiyawuhlonipha kakhulu umsombuluko umhla ka 25 January ngoba enye incitha chopho zakithi ya unveil lapha indawo lokuthiwa eSivalton eSoweto uProfessor uPiti Kantuli wa unveil enye imonument ejule kakhulu enamaqhawe noma amasotsha njoba nasemeleka kade bohlonipha isotsha nje enamasotsha kuStephen Mafoko uHumphrey Makhubo no Wilfred Madela wa unveil ngayo le date uPiti Kantuli umhla ka 25 January 1980 wa unveil ke lamathuna alamasotsha noma imonument yawo. Ngakho ke macungane ngishilo ngathi inyanga enkulu ke lena kithi thina amaNazaretha okuyinyanga yentaba engcwele lapho sikhuphuka khona intaba engcwele inyanga le esithi uJanuary. Ingakho singene ngomadangazela ethi bongani uJehova ngokuba elungile umusa wakhe uhlezi phakade. Uhlabelelo 37 lo oyihlabelele esiculwa amadoda uma kunyukwa umhlangano. Madoda amadoda akacula u37 ebese ukuthi abesifazane bacule bona u60 hlabelela u60 zinezihloko ezifanayo zombili zithi bongani uJehova ngokuba elungile umusa wakhe uhlezi phakade. Uzathi u37 wabathanda abantu bakhe baseNazaretha wabavikela izitheni zabo wabakhuphula ngengalo enamandla entabeni yasenhlangakazi. Kusho lo mhlabeleli lo athi wabavikela izitheni zabo ngamakhosi anamandla. Wabavikela izitheni zabo ngamakhosi anamandla. Amakhosi anamandla. Amakhosi anamandla.
ona amakhosi lapha seAfrika, ona amakhosi lana kaphunga namageba, ona amakhosi la ulibolo kaZumane, ona amakhosi lana kwaZulu. Hey madoda. Yabona nje basekusukume wona nje amakhosi. Akhuleke ligcwale aliphele. Yep. Aphathe inqama sizophela. Inkulu indaba namakhosi. Inkulu indaba namakhosi. Uthi ke uhlabelelo 16 bongani uJehova ngokubelungile uthi wayikhumbula iAfrika. Wayikhumbula iAfrika. Akalibalanga abantu bakhe abanqulu zisobala. Izithulu ziyakuzwa ukushunyayelwa kule ncwadi njengoba siphethe ihlabelelo nje namhlanje sithi ihlabelelo zamaNazaretha. Ithi izithulu ziyakuzwa ukushunyayelwa kule ncwadi. Izithulu ziyozwa kuphula kusithulu lapha. Ngakho ke amaculo lana abalekile esikweni laleli bandla ngoba usuke kuzonyuka intaba yomhlangano. So ke bonke abantu besilisa bayakhuphuka baye kule ntaba nabesifazana. Njobe ihlabele sikhoma ngentaba yenhlangakazi singasho futhi ukuthi amaNazaretha ayinyukele eKhenani. Ngobuningi bawo inkumbi ngeenkumbi zinyukele entabeni eKhenani. Abanye ke banyukela entabeni inhlangakazi ngoba amaNazaretha ayizinhlangothi ezahlukahlukene. AbakwaShembe bonke laba bantu. AbakwaShembe bonke labantu. Impela kwindaba kunjalo. Bayenyuka ke uma benyuka laphana ke kunemgomo yakhona njoba kule inhlangano nje. Yep. Ngoba silandela thina izwi iphumile izwi ukuthi singenyuki. Okay. Njoba izwi phela singenyuki nje kwathiwa sikhonzela emakhaya sizilandela nje izwi. Yithi singanyukile ngenyama kodwa imphefumulo ethu enyukile. Nemgomo egcinwayo uma kule inhlangano kule nyanga lomhlangano siyayigcina sihleze emakhaya. Hey, yithi singenyukile kodwa ubhombela unyukile. Okay. Ubhombela unyukile. Ubhombela unyukile. Nomphongo lo wesivumelwano. Ukhiphe umphongo lesivumelwano owubeka endaweni okuyona. Wahamba zonke iziteshi zokuya entabeni engcwele okuyintaba yomhlangano. Uma kunendlela okuyiphatha mekumhlangano akusho ukuthi sekumele uyikhohle ngoba nakho unganyukanga. Cha. Siyibambe sikhona khona lapha emakhaya. Bebabili bathathe noma yikuphi. Noma yikuphi. Behlangene ngegaba. uNkulunkulu nathi. Ngakho ke kube besidlula nje lapho oba ngikhuluma ngomphongo lwezivumelwano nje abafuna ukufunda kabanzi ngomphongo lwezivumelwano bayohamba ufunda incwadi kaSamuel wesibili. Wesibili bafunde uchapter 6 noma isahluko 6 ethi uDavide waphinde wabaqoqa bonke ababekhethiweyo namanje noma singayanga entabeni yomhlangano kodwa ubaqoqile uNkulunkulu abakhethiweyo. Hey isimanga lesimacingwane ubaqoqile bayile uNkulunkulu abakhethiweyo. Bayile abanye ngokomoya. Ngokwemphefumulo nongokwespirit isoul through faith. Yaxoxa ukukhuma izigisi emsakazweni okhozi kodwa mhlawumbe siyifundiswa zakhe ithi zafisa sidlule lapho. Ngakho uma ufunda ke uSamuel wesibili ufunde uchapter 6 ufunde no chapter 7 uzowubona ukubaleka komphongo lwezivumelwano. Umphongo lwezivumelwano ke uNkulunkulu lilodwa ibandla eAfrika ayingiraziyo. Lilodwa ibandla leSouth Africa ngiraziyo. Lilenkolo yobuNaziri. Likulenkolo yobuNazaretha kuphela lapha kusekhona khona umphongo lwezivumelwano. Manje ngeke ngikhulume ngomphongo lwezivumelwano ngigxile kakhulu ngoba omunye wemgomo yawo uma ufunda iBhayibheli ufunda nezimiso uShembe ayibeka ezokuthi asikhulumi ngemfihlo yomphongo lo ezivumelwano. Uyedwa umuntu womphongo lwezivumelwano uShembe kuphela. Inkosi ehlezulini yabo umuntu ebantwini ukwafunda uhlabelele evikeni ledlule. Uhlabelele yezele thina abona indini emnqamlezweni 185 manje lo mphongo levumana siubona kuleli bandla kuphela ngokuthola kwenye indawo. Manje uNkulunkulu wenza isifungo nathi ngomphongo lwezivumelwano wezisifungo nathi ngesabatha siyoligcina kuze kube phakade emacingwane. Yimigomo esilandelayo le njoba sikhuluma njena ngalenyanga sengiyadlula kuyona sithi sikhuluma ngemfundo sikhuluma ngoba uyedwa umuntu esizwe emlandini noweBhayibheli nomlando wochwephesha nabonke abantu bazifundiswa nezazi zonke ikhona phansi komthunzwe lakho uyedwa umuntu amasikhuluma ngemfundo othola imfundo yasezulwini esimaziyo nesifunda ngayo imfundo yasezulwini heavenly education. Okay. A sanctified education. Uyedwa esimaziyo umqalo wendlela kuphela.
owathola imfundo yasezulwini. awu uyedwa simazi ukuthi washa umbala ebophela inkaba uKorobeni Washa umbala wangabikho emhlabeni izinsuku ezintathu ey'ntathu. kuthiwa wabuya uNkulunkulu esemfundisile leBhayibheli eliphatha namhlanje wayenza yonke into ebhalwe eBhayibheli kodwa yena engayanga esikoleni uyedwa umuntu othola imfundo yenkolo wayithola ezulwini esimaziyo ofike wakhuluma izinto esithi amasihlola thina namhlanje siyidoti njengoba zinjalo eBhayibhelini Nombheka ihlabelelo. singoba uyedwa akase sisithole lesi simangaliso angazi ama-Afrika ama-Albucan ayakwazi lokho abezwe likaGondwane bayakwazi lokho. Hey, ngasuthi igondwane. Manje macingwane isuka lento besingiphathisa ubhlungu ngoba lemfundo sesikwazi ukuyibona ke manje practically. Sesibona ke manje ke kwilanga lamalanga. Na wonke amakhosi akhona kuzobe namhlanje. Kodwa ngizokhuluma ngelanga lamalanga. Ilanga lamalanga. Ukuthi lafunde emaZimtoti College. Selifunda ke formal education. Efuna uyikhombisa uNkulunkulu ubani. Wahamba ufunde e-University of Fort Hare. University okufunda khona wonke amakhawa khona eAfrika eNingizimu Afrika kuphela. President Mugabe nabo bonke abafunda khona lapha. eMazimtoti College. Wahamba wayefunda e-University of Fort Hare. Wathola iziqu eziphezulu waba igraduate. uShembe njalo ngikhuluma ngoShembe. Ukhuluma ngoShembe. Eseyiveza manje ke yebo. Wabuya wayoba uthisha khona wafundisa khona wagcina uprincipal khona the first black rector ukuphatha icollege lokuqala labantu abamnyama eMazimtoti College anohamba nocwaninga. Ingakho ke namhlanje masikhuluma ngemfundo sekuthi namhlanje emacingwane kwengenza into ke ngireflect nje ngamabomu ngoba ngisemoyeni and umoya engikuwo ngiyawuzwa ngokukhethwa ngoba ngeke ngakhethwa ukuthi ngenze ngihambise lezi ndaba kukukhethwa khona okwami nokuhlanipha kwami manje awuhambe lapha namacingwane ake ngikucela mfowethu akucela nje mfowethu ngamabomu ungifundele nje enye yencwadi eyabhalwa uyena uqobo lakhe umqalo wendlela umqalo wendlela kodwa ibhala sesibili okuyilanga lamalanga ngoba phela abanye ke abadida lokho eyibhala amacingwane esesesiqini sesibili le ncwadi lena amacingwane ngifuna nje uvele uyifunde but ngizosho ukuthi uyibhale ngomhla ka20 ngomhla ka30 kwaku August 1937 wabhala incwadi uchazela ezinye zezazi ezazibuza ukuthi lenkolo isima kanjani zazi imbhalele ngesingisi wase naye phendula ngesingisi ngoba wayeseguqula umqalo wendlela esehamba esikoleni ke manje siformal uzongifundela nje yona baba bese siyithi kancane macingwane uthi lapha ngoba wayephendula lo okuyena owayembhalele lencwadi uthi in reply to your letter of few days ago I am sorry to say that we have nothing printed on the teachings of the Church of Nazareth. Kushuthi lana dokotela angani masoyichaza line no line masoyichaza sekugcineni. Ayifundi nje baba ngizobe sengigoqa ngoba ngeke sichaze igama negama. Funde nje ushashe ba. Uthi in brief I can only say that our teachings differs from that of the belief in from that of a American board in this respect. 1, we baptize by immersion. 2, we believe in faith healing as taught and practiced by Lord Jesus Christ, using no medicines. 3, we worship on the Sabbath day as Jesus did and not on the first day of the week. 4, we take off our shoes on entering holy places or when saying prayers anywhere. 5, we do not eat certain kinds of meat, e.g. pork. In fact, all those enumerated in the Old Testament as unclean. 6, we believe in the 10 Commandments. There are many other things which we regard as important and worthy
of observance, both in the Old and New Testament. Ngoba ide kakhulu macengwane hamba nje macengwane uyifunda kwi last paragraph la ukuthi khona in a letter of this nature. Okay. Ngoba inde kakhulu senzele nje ukuthi singagcini sesomsakazo wesingisi. In a letter of this nature, it is difficult for me to explain things as I would like to, but you will understand that we believe in God, in Christ, and in Holy Spirit. We only accept those teachings of a church which are in accordance with the teachings of Christ, as recorded in the New Testament, and as practiced by him in his lifetime. We do not accept anything taught by the church which is contrary in the letter and spirit to the teachings of Christ. Christ did not only talk, but also set examples, and those examples we believe are for our edification. Angibonga macengwane empeleni lencwadi ke noma singayihumusha nje kafiphi ibeke ezinye izinto ezimgogodla lo lebandla kulabo abayibuzayo ngenkolo obuNazaretha ngoba babe mbhalele uShembe ngoba befuna ukwazi waseyigoqa kanje but ngithanda ngasekugcineni nje ke macengwane kuwo konke okushiya ukuthi singayidli ingulube singenza ukuthi nokuthi siyapaphatisa njani sapaphatisa ngamanzi ngoba uKristu wenze njalo sihamba ngezisekelo zobuKristu wayeshilo konke kodwa ngithanda la ethi khona ilanga lamalanga ngoba impeleni liyangiphendulela mhlambe into eningi engithama ngizisho lapha abanye abantu baNkulunkulu zabadida kungithusika ukuthi zibadide ngoba ngeke ngakhuluma ngolimi lwasezulwini sakhuluma ngokungena umoya sakhuluma ukuthi asikhulumi lapha ngoba sizazi kodwa sikhuluma ngoba sinika uNkulunkulu ithuba loba sikhulume bese ehlisela umoya engcwele kithi manje ke umqalo wendlela wakhuluma ngeTrinity incwadi la ibhala wayisayina yena iTrinity okubuthathu bukaNkulunkulu esengikhulume ngayo kakhulu lo msakazo kwesinye isikhathi kube sengathi ngibuzwe ukuthi ayi ubuthini abantu bacha bethu uyithatha phi lento bakwethu asisho ukuthi amasithi uShembe uNkulunkulu ngoba uyiphathe eTrinity khona uNkulunkulu ndodana khona uNkulunkulu umoya ongcwele khona uNkulunkulu uyise ukuthi sikhuluma imbudane sisusela thina ubufakazi lobu esingama ngabo ngisho kuthiwa umenkantolo ukuthi nanku umbhalo owabhalwa uShembe esiqiniseko sibili uJG Shembe ephendula ababe nembuzo efanayo nalaba ibuza njengamanje ukhuluma ngobuthathu kakhulukhulu anubani uShembe ngiyayithanda manje ngoba impela bekukhona ukudideka kwabaningi nanokuthi nimfaka kanjani uJesu uma ukuthi nikhuluma ngoShembe nangu uShembe eyisholo yena ushuthi uma unalombuzo sithatha ke sihlabelelo uyositshinga ngaphandle ngoba sonke sikhuluma ngalokhu uShembe akhuluma ngakho macengwane kodwa sikho leso sihloko ngoba seseyidlule zohloko kodwa kuhle kubuye ugide ngoba siyagida kuleli bandla lencwadi le ugide ubuyele emuva ngemqiqo kahle kuyona njalo lencwadi esikhuluma ngayo kukhona la khulume khona wathi siyakholelwa futhi ekuthenini uNkulunkulu udunyiswa ngendlela eziningi ezinye zazo yikho ukusina negubhu sake sakhuluma ngakho kwakumahobo 150 yebo kakhulu yebo ngoba thina lamaNazaretha empeleni asisini siyagida ukugida okwasezulwini ukusina okwasemhlabeni uma semzini ongcwele nje sisinela uShembe sithi sasina asiyuthi uyagida sithi sisinela uShembe but kuumehluko omkhulu phakathi kokugida nokusina kodwa siyasina ke futhi ama sinemshado yethu lamaNazaretha noma senza amajada athile ngakho kwenkolo sise egcawini yabona wesikhathi ungayifaka necathulo esicawini lapha uma uyiganelwa kwenzalo sokumnandi lapha nabona kodwa ama sisemzini engcwele kuyimgidi engcwele hayi sibiza ngemgidi uthi uthokozana langa asemgidini lamaNazaretha isho njalo zonke ke nanozwathi
enganaphelelewa